Ngicela ukuthi-ke nginibingelele nilamukele kuzo zonke iy'ndawo la kuzofinywa khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yoWard. Mina uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucindezela usubscribe uzowathola zonke izinto engiy'postayo kuyona-ke le channel. Sikhalelwe ngamasongo kaSigonyela isagugu esineminyaka u-71 sakwaMagwaza eNkandla esamanisa nezinsolo zokunikela ngabazukulu baso abathathu kwabesilisa abangokufika ukuba-ke balale nabo okuyimanje ababili babo bakhulelwe. Umsolo ushaqwe ngamaphoyisa ngezithuba zantambama ngoLwesine esemzini wakhe abehlala kuwona lezisulu ngenyanga edlule kuboshwa abesilisa ababili abangokufika kuleli ngamacala okulukubeza izingane ezineminyaka ephakathi ka-12 no-15. Leli iphephandaba noma-ke iphephandaba lithola ukuthi izisulu zizalwa ngamadodakazi alesagugu esiboshiwe. Ukuboshwa kwazo kuza ngemva kokuba ingxenye yamalungu omphakathi izwakalise ukungagculiseki ikhala ngokuthi-ke lesagugu asizokwandisa umkhuba omubi wokuthengiswa kwezingane ukuba zilale nabantu abesilisa abakhulile kunazo. Okhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uMnumzane Mhlabunzima Memela uthe ukuboshwa kwalesagugu noma ukuboshwa kwalesagugu kuza ngemva kokuba ungqongqoshe walo mnyango eyaleleka osonhlalakahle abasebenzela kule ndawo ukuba-ke basivulele icala esiteshini samaphoyisa. Ilungu lomndeni kaMsoli licele ukuba-ke kugodlwe igama lalo liveze ukuthi-ke noma-ke kubathokozisile ukuthi-ke agcine eboshiwe umsola. Nakuba-ke sijabule ngokuboshwa kagogo, kodwa-ke injabulo yethu kayiphelele. Sinovalo ukuthi sisengabuye-ke simbone esededele ngoba-ke kwamanje kasitshela lutho ngokuqhubekayo enkantolo ngenxa yokuthi umphenyi wecala wasitshela ukuthi-ke akufanele sifike enkantolo ngaphandle kwemvume yakhe. Ngolunye usuku sibuza ukuthi-ke abasola besilisa abangokufika bagcine kuphi, satshela ukuthi-ke icala selidluliselwe eMgungundlovu. Ngaseneme ngokuthi-ke singaziswa noma-ke ngokuqhubekayo enkantolo, futhi-ke sitshela ukuthi-ke siyazula uma-ke sifune iy'ncazelo kuleli icala. Noma-ke izisulu zisagcinwe-ke ekhaya lezingane noma-ke izisulu zisagcinwe ekhaya lezingane khona-ke eNkandla. Lesi simo-ke sishiya umndeni unokungaboni ngasolinye ngoba-ke kukhona abaveza ukuthi-ke noma-ke bekungafanele avulelwe icala ugogo ngoba-ke usemdala.